Sizwe sikaNkuluNkulu, bantwana benkosi, bantwana bamnguni, bantwana bakamalandela ukulandela inkomo zamadoda. Ngiyakhuleka bantwana benkosi, ngiyakhuleka kunina bantwana baNkuluNkulu. Nina bangoni. Umfana wenu lo uVusumuzi isibongo wakwaGumede. Ngiyazithoba kunina bomama emakhaya, nakunina bobaba, nakunina bomkhulu nogogo, nakunina bafowethu, nakunina bodadewethu. Ngiyazithoba nakwimvelo nakumoya oyingcwele. Namhlanje na lapha ekhaya sizokhuluma ngesihloko esithe ukujula kancane, engifisa ngazuthi uNkulunkulu engehlela kuthina sipho ukuqonda ngale nkulumo engiza nayo. Sizwe sikamalandela emakhaya ugogo udlala indima ebalekile kakhulu. Yabona umuzi ongenawo ugogo lo muzi awunawo ukuthula. Umuzi ongenawo umkhulu lowo muzi loyo awunawo ukuthula. Namhlanje ngizothanda ukukhuluma ngendaba kagogo. Yabona abafowethu, imizi eminingi ayisenabo ogogo. Kunento ehamba yenzeke mina mase ngiyayibuka ngiyiqonde. Yabona ungalingi uyithuke intombi edaka utshwala. Bafowethu, ngiyanikhuza kwisizwe sonke noma umhlaba wonke. Ngicela siyeke lento yokwehlisa isithunzi sabantu besifazane ngendlela eziphansi noma ngendlela ezicashile wena ongeke uzuyinake. Yabona kubantu besifazane kunesipho abangasiqondi ngabo. Khona umuntu ophiwe amandla kagogo wakhe osadlula emhlabeni. Kunogogo ababe ubamba umuzi ume uthi ngqi. Bekhona omkhulu kepha uthola ukuthi ubanjwe isalukazi lo muzi loyo. Isalukazi sikwazi ukondla abazukulu babazukulu. Ngakho ke yabona kunabantu emhlabeni besifazane ababephiwe umendo besasanda kufika emhlabeni bezelwe. Kepha ngezimo zokubuka igceke noma ikhaya, abantu abadala balelo thuli lomhlaba bayakwazi ukuxhumana noNkulunkulu bezenze inhlelo zokuthi yazi kuloya muzi uyaphela, besicela ukuthi intombazana ubani ongcono abambe lo muzi. Abantu besifazane bayakwazi ukubamba umuzi bafowethu. Ngikhuluma nani kakhulukazi. Abantu besifazane bayakwazi ukubamba umuzi ume uthi inse. Kunabantu besifazane noma ngithi izintombi la ngaphandle ezizalele emakhaya ezingaganile. Lezo zintombi eziningi ziphiwe amandla okuvusa imizi yasemakhaya abo. Akuwona wonke umuntu wesifazane owabelwe umendo. Ngikusho lokho ngoba lento igcina isiyakha uqhekeko phakathi kwabantu besifazane. Ngoba manje nibeka ngazuthi umuntu wesifazane ongakaza athintwe, umuntu wesifazane oyitshitshi noma ke ngithi intombi esayilitshitshi isingcono kakhulu ngezinto zonke ukunentombi ezalele emakhaya. Manje lento le iyakha uqhekeko phakathi kwabantu besifazane, kanti abantu besifazane abahlukaniswa. Labantu labo uNkulunkulu beka imfihlo eziningi ngabo. Ingakho ngisho ngithi intombi, uma ubona intombi la ngaphandle idakotshwala, qikelela ukuthi ungayenzi into ebona yenziwa abanye abantu. Ungathi ukuthi ini yona lento le iyoganaphi into enje eyilalela mntaka baba. uNkulunkulu okushaya ngenduku ongeke uzuyibone. Ngisho nethongo lakho lokushaya ngenduku futhi ongeke uzuyiqonde. Uyohamba uhlole uzukhathale. Umuntu wesifazane uphiwe isiphiwo esijule kakhulu, asifani njengezinye iziphiwo. Khona abantu abaphiwe ukuzobamba imizi ukuthi ingawi. Khona abantu abaphiwe ukuzomomatha imfihlo ethile noma umlando othile noma amandla athile ngekhaya. Abantu besifazane bayaphiwa amandla ogogo babo. Khona umuntu ovela abelwe isabelo esisodwa ukuthi lo ngifuna ukuthi akhula abintombi, akhula abumama, akhula azabe ugogo wakuleli ikhaya leli. Abantu besifazane babelwe izinto eziningi ezahlukahlukene. Umuntu wesilisa ngaphambi kokuthi ukhulume inkulumo ezoba inhlamba kumuntu wesifazane, qikelela ukuthi ezinye izinto uNkulunkulu uyidala ngendlela yakhe, bese abantu abadala balelo thuli lomhlaba beyokhonza uNkulunkulu ukuthi umntwana usibanibani wamupha umendo, thina sicela ukuthi lo mendo siwunike bani, lo sifuna ukuthi abambe ikhaya. Khona abantu besifazane ababamba amakhaya bafowethu. Siyehliseni lento yokuthuka abantu besifazane. Sidala uqhekeko phakathi kubona, sidala futhi nentukuthelo. Intukuthelo yomuntu wesifazane iyingozi ngoba bayiveza ngezinto ezicayi kakhulu. Ezinye zazo zicindezela umuntu wesilisa. Lezo zinto lezi ziba intukuthelo eqhamuka kumuntu wesifazane. Ngakho ke masibahlonipheni abantu besifazane ngendlela ezahlukahlukene
ukuthi masingabashayi akupheli lapho, kepha masizame ukuthi masikhuluma nabo noma sibona impilo abayiphilayo sizama ukuthi sibahloniphe. Khumbula ukuthi kudala ogogo bethu sonke emakhaya bebeyiphuzela utshwala lobu besintu. Yabona namhlanje ungakubalekile ukuthi siphila kulesikhathi lesi sikusona. Ukubona abantu besifazane begqoka amabhluke beyale bephila impilo abayiphilayo. Ungalinge uze umthuke umuntu wesifazane. Abantu abadala bayakwazi ukugcina umsebenzi wabo kumuntu ongambukela phansi. Bayakwazi ukugcina ifa lekhaya kumuntu ongambukela phansi noma kumuntu wenombona engenaso nhlobo nje isithunzi empilweni. Bayakwazi ukugcina ifa lomuzi. Uthola ukuthi ifa lekhaya lonke lileli kule ntombazane ehlezi ithuka mihla namalanga ukuthi usibani uyisidakwa. Kodwa khona umuntu ophiwa isabelo noma isiphiwo sokuthi umlando wakuleli khaya niyothola kuyena. Khona umuntu ophiwe ukuthi yazi ningakhuluma nikhulume niqede, kodwa yazi make kwakhuluma intombazana ubani kuyazwakala ekhaya. Ngakho ke abantu besifazane bafethu sibahloniphe, kunemfihlo ngabo ziningi, singakhuluma ngeke futhi size siziqede. Kepha engikhathazayo nengihlukumeza umoya ukubona abantu besilisa bakha uqhekeko phakathi kwabantu besifazane ngeinkulumo enekhulumayo nangeinhlamba bafethu enizikhuluma ngabantu besifazane noma kubantu besifazane uqobo. Ukuhlonipha imbokodo umsebenzi wethu thina abantu besilisa. Ukubaseka ezintweni ababhekene nazo kuumsebenzi wethu thina abantu besilisa. Khumbula ukuthi intombazane ezalele ekhaya, lo mntwana loyo esikimtholele ekhaya uyohamba hambe lo mntwana awuvuse lo muzi. Singalinge sikubalekele lokho. Kunemithetho ebekiwe ezweni ngabantu ababephiwe ukuhlakanipha kwasemhlabeni kuphela. Umthetho wobuhlakani basemfihlakalweni umthetho kaNkuluNkulu. Umthetho kaNkuluNkulu uthi abantu asibahluleli, abantu futhi asibaxwayi. Isinqumo esithathwe umuntu sithathwa uyena uqobo lwakhe, nesimo futhi akabhekene naso esakhe isimo. Thina kumele sikwenze ukuthi simeseke. Bafethu mayehleni lento yokudicelela isithunzi phansi kubantu besifazane abazalele emakhaya nibabone bengento yelutho. Nalento yokuthi insizwa mayiqala ukuganwa kumele iqale ngejiji mayifuna ukuba nesithembi isingalandela ke ngalo ozalele ekhaya. Yabona buka ngisho ngenza ngilinganisa nangezandla, hayi usungalandela nje ngalo wesibili vele ongaselona ijiji. Umuntu uyabona uNkulunkulu akawudalanga umgqomo kumuntu wesifazane. Ungalinge uthi lo ijiji oqala ngaye noma lo hayi usungagcina nje ngaye. Yabona uyayizwa nawe lenkulumo engikhulumayo ukuthi thina asiqikelele bafethi into enjalo. Singayenzi into ezodicelela abantu besifazane isithunzi sabo phansi. Kuningi ababhekane nakho, kuningi okubahlukumezayo emakhaya, kuningi futhi okubahlukumezayo ngenxa yabantu besilisa. Izinto esizikhulumayo bafethu maziphakamise umuntu wesifazane ngokulingana. Ilo intombi into nalo seyintombi mhlawumbe osekhubekile endleleni. Abalingane emehlweni ethu ngoba bobabili bangabantwana bakaNkuluNkulu. Khumbula ukuthi lento ekuthiwa ukhondolo ihamba kubantu abangenacala. Kuyenzeka intombi izalele ekhaya kube yinto noma kube isizathu sokuthi noma wakhe vele naye wayemzalele khona la ekhaya, noma wakhe akabatholanga amandla okugeza igceke, naye intombazane izongawathola amandla futhi okugeza igceke. Khumbula lento yokugeza igceke emakhaya, ulwazi noma ukuthola abantu abazogqugquzela ukuthi lento uyenze seluyaxeka. Ziningi ingane zino 18 years, zino 20 zizalele emakhaya azange ayinaka lento ngobani akekho umuntu ozozigqugquzela. Khumbula ukuswela ulwazi kudala izinto eziningi, kepha akusho ukuthi makube nabantu esobahlulela. Kulonyaka masihlonipheni abantu besifazane, sibanike indawo yabo, sibahloniphe ngokulingana, sibanakekele, sibathakazele. Umbone isidakwa lapha ebhuyazela, myeke isho ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu ufihle kukhulu lapha, nethongo lakhe lifihle kukhulu lapha. Izalukazi zinamandla, zinenduku. Ukuthuka intombi uyoshawa ngenduku ongeke uzuyichaze. Akekho futhi omtshela ukuthi engashawa ilento. Induku yesalukazi esesilela othulini lomhlaba, ngisho ngayo yohlole sangomeni ugobelwe inkinga, akavezele ukuthi ushawa ubani. Ngakho ke masiqaphele esikhuluma ngolimi lwethu, sibahloniphe abantu besifazane. Umnguni lo uphakathi hayo impangayitha
uNkulunkulu ehlise ukuthula phezu kwethu. Amen.